Sikubingelele, sikwamukele endabeni zehora lokuqala emini. Sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lwethu olusha lwezokusakaza i-DTT. Lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazi ezinohlonze emini nje. Ukuthi iphoyisa libhalani phansi or li-summarize kanjani, lokho angikwazi. U-Advocate uZithulele Nxumalo, omele umsolwa wesine ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa, usola ukushayisana kobufakazi wombuso uZandi Khumalo ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa. We must therefore make sure that, yes, women do have access to financial and economic assets and resources. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi uphiko lwabesifazane kufanele ligxile ekutheni abesifazane bakuleli bafinyelele kwezomnotho, babe nemhlaba yabo. UZandi Khumalo, ungufakazi wombuso ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa, uthi empilweni kunemininingwane angazange ayidalule ngesikhathi enza izitatimende ezifungelwe ngokwenzeka ngosuku lwesigameko. Lokhu kushiwo Advocate uZithulele Nxumalo, omele umsolwa wesine kuleli cala enkantolo ephakeme ehlezi ePitoli. Advocate uNxumalo uqale ngokufunda izitatimende ezintathu ezenziwa uKhumalo ngenhloso yokubonisa ukushayisana kobufakazi abethule ngaphambi kwenkantolo nalo babethula ngesikhathi enza izitatimende namaphoyisa. Ngaphambi kokuthi u-Advocate uZithulele Nxumalo, omele umsolwa wesine, aqhubeke ukupheka uZandile Khumalo ngemibuzo, uqale wafunda izitatimende ezintathu ezenziwa uKhumalo ngokwahlukana. Esokuqala wasenza mhla zingama-27 kuMfumfu wango-2014, esesibili wasenza ziyi-6 kuLwezi ka-2014, kwathi esesithathu wasenza ziyi-10 kuNhlolanja ka-2018. Ubuze ukuthi kungani uKhumalo engazange akuveze ezitatimendeni zakhe ukuthi wathuka kwaphela nasozwaneni ngesikhathi bekhonjwa ngesibhamu, wehluleka ngisho ukushayela amaphoyisa ucingo. Engikukhumbulayo ukuthi ngakusho khona, bengingaqali kusho ngapha e-court ukuthi iphoyisa libhalani phansi or li-summarize kanjani, lokho angikwazi, noma ukuthi ubona ukuthi ikona kuphi okubalulekile nakhona futhi lapho anginasibeke. UKhumalo uphinde wagcizelela amazwi akhe malungana nokuthi kwabe kungekho ezandleni zakhe okuqoshwa amaphoyisa ngesikhathi ebhala ubufakazi, kanti ubephendula malungana nokuthi kungani kungaveli ukuthi umakhelwane wakhe umama uPhiri nokuthiwa-ke uNthabiseng behluleka kumsiza ngoba bavele bashaqeka bezwa ukuthi uMeyiwa usedutshuliwe. Nakhona lokho futhi nje ngizophinda ngaku-mentiona, ngakusho word for word njengoba bengisho la e-court, ukuthi iphoyisa elibhala i-statement libona ukuthi kubalulekile noma cha, lokho akukho emandleni ami. Yikho futhi ngize noma ngifika la e-court ngakuphinda ngoba ngiyazi ukuthi ngangikushilo. U-Advocate uNxumalo uphinde wasola uKhumalo ngelithi esitatimendeni sakhe sokuqala akazange achaze ukuthi ubukeka kanjani umuntu wokuqala wangena endlini ngesikhathi behlaselwa. UKhumalo wakuchitha lokho ngelithi Ngamchaza to the best of my ability, ngendlela futhi engimkhumbula ngayo. Leli cala-ke liyaqhubeka enkantolo ephakeme esePitoli. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa usekhiphe umyalelo ebuholini obusha bophiko lwabesifazane kuleli qembu ukuthi bugxile kakhulu ekuqinisekiseni ukuthi bayakwazi ukuzimela abantu besifazane emphakathini. UCCC Tolashe uqokwe njengozokwengamela lolu phiko lwabesifazane. Zingaphezu kwe-3,000 izithunywa zophiko lwabesifazane ku-ANC eziqoka ubuholi obusha. UCCC Tolashe uyena ozohola lolu phiko, uLungi Gcabashe uzoba yiphini lakhe, uNokuthula Nqaba usengunobhala jikelele, kuthi uDinah Pule abe yiphini likanobhala jikelele, kanti uMaqueen Leshole Mothae uzobhekela isikhwama salolu phiko. Umengameli waleli qembu uCyril Ramaphosa uthi kufanele abesifazane bayivulele bona amathuba kwezomnotho. We must therefore make sure that, yes, women do have access to financial and economic assets and resources. URamaphosa uthi uphiko lwabesifazane kumele kube yilona oluqinisekisa ukuthi abantu abaningi bayavota ngonyaka ozayo. You are the people who are going to ensure that the ANC gets an outstanding victory in the elections that we are going to. You are the army that the ANC has. And I want you to play that role. with dignity, with confidence, with respect, and making sure that in the end, the ANC does emerge victorious. URamaphosa uphinde wanxusa uphiko lwabesifazane ukuthi ligweme uqhekeko ukuze lolu phiko luye phambili. Ihlandla lesibili lengqungquthela kulindeleke ukuthi libanjwe ngohlelo lwezobuchwepheshe ukuze kuzokwamukelwa nemigomo yophiko kuphinde kumenyezelwe namanye amalungu angeziwe. Mbukeli sithatha iqu etolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi. Feeling ngathi ngeke kuyafreeza phakathi kwakula ntente but nathi asinothini besinayo enye indlela. Bakhala bayethulisa abantu abahlala emgwaqeni eKapa njengoba izangoma zezulu ziqagula ukuthi ashubisa amakhaza ashubisa umkantsha azoba khona ekupheleni kwaleli sonto. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi Advocate uZithulele Nxumalo omele umsolwa wesine ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa usola ukushayisana kobufakazi kufakazi wombuso uZandi Khumalo ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona naku-YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola. Imindeni eminingi e-Eastern Cape ibungaze ukubuya kwabafana entabeni njengoba bekuphothula usiko lwabo lokusoka ngempelasonto. Lolu siko lokukhuliswa kwabafana lungolunye oluhlonishwa kakhulu isizwe samaXhosa. Kuculwa iingoma zokubhiyozela oonyana ababuya esuthwini. Kaloku la matyendyana ebesusiwe ekuhlaleni eyokufundiswa ubudoda. Ukubuya kwabo bekhuselekile kubangela imincili ingakumbi kubazali. Bendingalali kukho iveki I think kwezi nyanga ziphelileyo kule nyanga ipheleyo apho bekunetha imvula ibingange ndimthathe. Eli krwala lithi likulungele ukuthatha uxanduva lobudoda. Hayi le ndlela incedisile kakhulu ibonisile i-responsibility zam ibonisile hayi andikwazi zenza izinto ezinkwenkwe. Nangona kunjalo abanye abazali abonwabanga kaloku bangama-20 abakhwetha bathe basweleka kweli phondo. Umbutho weenkosi ukholelwa kwelokuba ukusweleka kwabakhwetha kungapheliswa. Sizimisele singumbutho weekumkani neenkosi ukubuyisela isiko lolwaluko kumakomkhulu liphathwe ngamadoda asikozelweyo, anamava kulwaluko nathembekileyo ukuze kungaphinde kusweleke mkhwetha kuba isiko alibulali liyaphilisa. Abasemagunyeni bathi ukungabi namanzi emzimbeni kwanokoluswa ngendlela engeyiyo ngoonobangela bokusweleka kwabakhwetha. NdinguLubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Abantu abahlala emgwaqeni esifundazweni iWestern Cape bakhathazekile njengoba izangoma zezulu ziqagula amakhaza ashubisa umnkantsha ngasekupheleni kwaleli sonto. Bacele ezinkulungwaneni eziyi-14 abantu abanganamakhaya enkabeni edolobha laseKapa. Liyanda inani labantu abahlala ezitalatweni zaseKapa susela kugutyungelwa kwelizwe ngubhubhane wekhorona. Uninzi lwabantu luxomoloze lagxumeka iintente ngaphakathi esixekweni. Uphando luthi zininzi izinto ezenza abantu bahlale ezitalatweni, ukuquka ukugquba kwendlala, intswela-ngqesho, ukuxhatshazwa kweziyobisi, imfundo engagqibelelanga nokugula ngokwasengqondweni, kunye namadabi ngaphakathi kwiintsapho. Firstly, to live on the street, ma'am, is something undescribable. I wouldn't advise or want anyone to go through the experience that we're currently going through. Abantu abahlala ezitalatweni bathi njengoba esehla amaqondo emo yezulu kuba nzima kwiintente zabo nezenzelwe ixesha lasehlotyeni. There is a few guys that passed away, I think during the cold, especially one girl there in Wesley Street because of that storm that was hitting us. And you know Cape Town's weather, today it's rainy, tomorrow it's sunshine. Bekubana nangoku. Izolo ebusuku sigodola apha ngoku sileli ngengubo siyagodola. Ufile ngathi ngeke kuyafreeza phakathi kwakulaa ntente. But nathi asinothini, asinayo enye indlela. Isixeko sineebhedi ezimalunga nama-3500. Kodwa abo baswele indawo baninzi. Imibutho yamatshantliziyo abalwela abo bahlala ezitalatweni bafuna banikwe izindlu. Athule Joka kwiindaba ze-SABC eKapa. Kuqopheke umlando eNingizimu Afrika emva kokuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa egunyazwe ulwimi lwempawu. Abantu abasebenzisa lolu lwimi bawuthokozele kakhulu umthethosivivinyo nangendlela owenze ngakhona izinto futhi banethemba lokuthi nabanye bazokwazi ukufunda lolu lwimi. Isishayamthetho sikazwelonke saphasisa umthethosivivinywa ngamavoti amaningi kunalawo adingekalayo ezingxenyeni ezimbili kwezintathu ngoNhlaba kulo nyaka. The result is as follows. There's 306 members who have now voted in favor. There's no abstentions and no one voted against. Abenzi bomthetho kanye nomphakathi wezithuli awukwazanga ukulinda ukuthi uMengameli Ramaphosa acikice lolu lwimi lube semthethweni. As soon as possible. But yes, we understand that there is a process. Parliament does need to inform the presidency and I believe the Department of Justice. Ngesikhathi somcimbi wokwethulwa ngokusemthethweni kolwimi kube nemizwa ehlukene njengoba bese kuyisikhathi kulindwe lolu suku. The process has been long, but it's not the long road to freedom, definitely not that, but a long road to get our language official. Lokhu kuwumlando eNingizimu Afrika futhi kuzonyusa nenani losotolika abazosiza abantu abasebenzisa lolu lwimi ngisho ezikhungweni zikahulumeni. It is also crucial that there are sign language interpreters to enable access to services for people who cannot hear or hear properly. For many years, the lack of sign language interpreters at the courts, the police stations, hospitals, clinics, and many service centers or points have been compromising access to justice for victims of violence, including victims of gender-based violence and many other crimes. Ikhomishana yamalungelo abantu yamukele ngezandla ezimhlophe lo mthethosivivinywa. Izakhamuzi zaselokishini iKgapane ngaseTzaneen eLimpopo zikhathazekile ngesimo somgwaqo esingekho esimweni esigculisayo kule ndawo. Lezi zakhamuzi zithi lo mgwaqo uyingozi kubantu abahamba ngenyawo nakubashayeli bezimoto njengoba zingekho impawu ezixwayiswa ngesimo sawo. Umgwaqo uD3180 ungeminye yemigwaqo ematasa kakhulu kumasipala iDitaba njengoba usetshenziswa abalimi bendawo uma behambisa imikhiqizo ezimakethe. Kepha izakhamuzi zithi lo mgwaqo uyingozi kubantu abahamba ngezinyawo kanye nabashayela izimoto kwazise azikho izimpawu ezixwayisa ngesimo sawo. This road has been marred with accidents. This road, as we have observed and as you have observed yourself, the road is caving in from inside, which makes it difficult for the traffic, which makes it difficult for the community, which makes it difficult for the residents to go about their own livelihood each and every day. Lezi zakhamuzi zinxusa uhulumeni ukuthi ulungise lo mgwaqo ngokuphazima kweso. Kafushane uthi lo mgwaqo uyingozi kubantu abahamba ngezinyawo nasezinganeni uma ungakhalakathela kuwo ungaya kwagoqanyawo. Uthi lo mgwaqo uzodala ingozi futhi isimo siba sibi kakhulu uma lidliva. Umnyango wezemisebenzi kahulumeni eLimpopo uthi uphezu kwemizamo yokuxazulula lenkinga. The department will in the interim install barriers on the roads to indicate the locations of the sinkholes while a permanent solution is being contemplated. And on the D1380, which belongs to our entity, which also has sinkholes, and will also be making sure that we protect those particular sinkholes. Njengoba izakhamuzi zisalinde isixazululo, lo mgwaqo usabeke impilo yazo engcupheni. Osomabhizinisi abasafufusa kanye nabemboni yamatekisi bathemba ukuthi ukulungiswa kwedolobha lawo elincane emaXesibeni elalaziwa ngeMount Elif kuzothela iy'thelo ezinhle kubo. Lolu hlelo oluzodla igidigidi zamarandi luyingxenye yohlelo lokuthuthukisa amadolobha amancane esifundazweni sase-Eastern Cape ukuze kuhehe nabatshali imali. Amashishini asakhasayo kwiidolophu ezincinci adlala indima ephambili ekuhlumiseni uqoqosho. Ikwayenye yeendlela zokulwisana nendlala nentswelongqesho ngakumbi ezilalini. Le ndawo iza kuncedisa ekuhlumeni koqoqosho nasekukhuthazeni abantu abafuna ukungena kwezoshishino ingakumbi abasakwiindawo ezisezilalini. Ezi ndawana zokurhwebela kukufezekiswa kwephupha kwabe kudala belindile. Siziva sijabule kakhulu ngokuba sakhelwe le renki nguDidithi iCDC noMzimvubu. Kudala umama abathengisayo apha ezitratweni besokola, xa kunetha bayanetha, xa kubanda kuyabanda. Ngoku siziva sonwabe kakhulu yinto entle kangaka esiyenzelweyo eMount Ayliff nguMzimvubu. Ngabashumi ngamashumi oosomashishini abancinci abazoxhamla kwezi ndawo, nto leyo izawuthatha ushishino labo ilibeke kwelinye iqondo. Abantu abazawuthi ke bafumane izitolls apha ngabantu abayi-115 kwizinto ezohlukeneyo abazenzayo. Khona besalon, kukhona abaphekayo, kukhona nabemoto industry abazawuthi balungise izinto ezifana namavili. Ukwenziwa kweendawo ezilungele ukusebenza kwezidolophana kwenza kube lula ukuba abantu abathengisa ezitratweni bakwazi ukurhweba. Sizawuba nabo abalapha kwi-market stalls abathengisa ii-veggies zabo, ii-fashion designers zethu zizawuba lapha, sinayo ne-car wash ekwalapha kule ndawo, even ne-panel beater apho sizawupanel beater khona imoto. Abathengisi basezitratweni banethemba lokuba zininzi ezinye izakhiwo ezikwakhiwo ukuqinisekisa ukuba abo bathengisa ngaphantsi kweemeko ezinzima babekwa phambili khona kuze iguquke imeko yokusebenza kwabo. Ndinkululeko Nyembezi, iindaba ze-SABC emaXesibeni. Mbukeli, luphansi uhwebo lwerandi emakethe namhlanje. Libiza u-17 rand and 99 cents edoleni laseMelika, libe ngu-23 rand 9 cents kwi-euro, kanti kwipondo lingu-19 rand 95 cents. Ipula laseBotswana libiza u-1 rand 36 cents. Iphezulu inkomba yezabelo ku-JSE. Igolide libiza u-$1964 i-ounce, iplatinum yona ibiza u-$965 i-ounce. U-oyela ongahluziwe ubiza u-$81 14 cents umphongolo. Sekusele iy'nsuku ezine nje kuphela ngaphambi kokuqala komqhudelwano wendebe yomhlaba yebhola lomnqwakiswano ozosingathwa eKapa. Iqembu laseNingizimu Afrika elingosokhaya bomqhudelwano wakulo nyaka seliphothula amalungiselelo alo njengoba lizobhekana neWales emdlalweni wokuvula ngoLwesithathu, ngempeleni ngoLwesihlanu. Asethelekile edolobheni eKapa wonke amaqembu ayi-16 azoba yingxenye yomqhudelwano wendebe yomhlaba ezoqala ngoLwesihlanu eCape Town International Convention Centre. Iqembu lakuleli iSpar Proteas lisesigabeni sika-Group C lapho eliqhathwe khona neWales, iJamaica kanye neSri Lanka. Very, very excited. Firstly, we can't wait for Friday to come for the opening and then our first game against Wales. Preparation is going well so far, but we still have a few days that we obviously want to make best use of it, but we can't wait for Friday to come. We've waited a long time for this and we've done all the hard work, and now it's just kind of fine-tuning come Friday, and we just can't wait to play in front of a home crowd and to showcase what South Africa is all about. Kuningi kakhulu osekwenziwe abadlali beqembu laseNingizimu Afrika okuhambisana nokuzibophezela kwabo ngokubeka phambili ubumqoka bezwe. This year we've probably been gone away from home, I think 4 out of 6 months already. So just being away from family, my fiance, friends, everything you could have been a part of. I just missed the best friend's wedding as well. So that was tough on the heart, but this is something you're also going to remember for the rest of your life. Njengokwejwayelekile ukuvulwa ngokusemthethweni kwemiqhudelwano yendebe yomhlaba kuqala ngemicimbi omkhulukazi wokunandisa ngaphambi kwemidlalo. Kanti nakulokhu kuzokwenzeka okufanayo njengoba umcimbi wokuvula uzoqala ngehora lesine ntambama okuzobe sekulandelwa umdlalo wokuqala phakathi kweNingizimu Afrika kanye neWales ngehora lesithupha. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli, siyayibeka lapha indaba zasemini-ke besiniphathele zona, kanti-ke sihlangabeze ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo futhi olukamagebe yakwasokhelela inkosazana uManzuza Mshazi kaNeshada kaMaqhoboza. Usale kahle.